Akalisoli ukuthi amathela siwawona. Hayibo! Ufile! Isizeni ufile! Yena ngijabule dlwana. Uthi ubani eshonile? Angomuntu. Yo, baba. Hey baba mkhathi bezothetha amakhala. Kanti kuhlala kuhlala le. Moya. Sovele yashintsha manje. Ukhuluma njengontombazane sowumfana manje. Moya. Ubuzungu. Andingkoloti imali asibe. Hey inkolota bona. 1.5 plus extra. Ish mara moya yazini. Abafana labasenzane lifeini. Bayasigulela enhlek moya. Ayikoleta ayikho boy. Ayikho boy. Ngizongikhaya makhelwane uyeke into yakho ukhala. Yeke leave it. Boy why? Makhelwane makuyeze ngoba le ithi uyaphapha manje. Hey uyaspeeda uyeze ngoba le. Yes. Kodwa baphuma. Ya angisedele ngoba mina ndifuna manje. Ithi uyaphapha. Yes. Nemali man. Mama lo. Makiyazi khona ngibona lapha. Ubani? Matololwane. Hayi yini? Khambani. Ngiyaphila manje yibona kanjani? Ngihamba kahle. Uba moya. Umoya aqeda ukuphuma ufuna abantu basemakuleni. Ekumnje ukuthi hayi matolo, hayi. Ugogo kumadolo wangibiza umadolo. Bye ciao bye yo. Matolo. Khambani bafethu ngokungeni ilanga leni lihamba kahle. Thina abanye ilanga lethu azalihambi crazy. Abantu laba esisebenza nabo bagive up. Khona manje nje we1 uthena hayi angekho egazi abanye bathi hayi mfethu isikhatheni hayi silambile. Sisazokhipha enye episode nabanye abantu abasha. Cela ni stay tuned lapho. Umoya sawuvala forever mfethu asikisi. Sawuvala umoya. Hey ngoba labantu laba esisebenza nabo hayi abekho green. Amara vele ngaliza kuyithi ayi. Labantu laba sisebenza nabo sibasitshela ukuthi in nani. Yes. Hayi. So manje bona njengoba sibancane kule episode le short one le. Hayi. Bavele wasitshela ukuthi bayodlala amabhola sibacedile bona. Hayi bara sobabiza abanye abasha. I-account angeke sidelete. Senze just nje amanye amavideo. Ningakhohlwa ukubukela bafethu. Danko.